kwethu kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe. Ungakuthathi kancane, siyakuthokozela ukuthi sikhulumela ngokukhethekile. Igama ke mina ngupastor Oningi. Ngidlulisa nje ukubonga kuwena ngokuthi ke ukhethe ukuthatha le thuba ukuthi ubukele lemfanekiso eqoshiwe ku channel yakhe Nufliq. Ungadinwa uqhubeke njalo, subscribe, ulike, uphinde uhlezi ubuya futhi utshele nabanye beze ekhaya. So bezama nje ukubheka amaphupho ambalwa njengenjwayelo. Siqale kodwa ke ngincwadi engcwele ukukhuthaza nje abantu. Izaga noma ke izaga ungasho ukuthi Proverbs 10:22, thina sithi izaga 10:22 ngolika Mageba. Isibusiso sika Jehova siyacebisa, ake nizele usizo kusona. Namuhla ke umlayezo engidlulisa kuona ukuthi uma uNkulunkulu ekubusisile uyakuceba. Ngoba ke isho njalo indaba ethi ke isibusiso sakhe senza siyacebisa ukuthi uNkulunkulu umekubusisile uyaceba, impilo iyashintsha, kuba noguquko empilweni, uguquko oluhle. Yabona akubi nanosizi ngoba kabesu edu usiza akathe kubusise bese edu usiza ukuthi angeke usaba nosizi, ngeke usaba nokudangala noma nokudumala, ngeke usaba nokuphoxeka ngenxa yesibusiso sikaNkulunkulu esuke sikwembethe. Kodwa kasibheke nje lana uphupho lika siphiwe sibonelelo uthi ke sibonge pastor weningi ngokusihlahlulela ngokuhlala kusihlahlulela amaphupho njalo nje ngisacela la ukubuza manje awami uma uphupha uthengela ingane ongayazi impahla zokugqoka noma uma uphupha umuntu ekuthengela ijezi elisha. Okay, into esingayibalula la kafushane ukuthi uma uphupha uthengela umuntu izingubo zokugqoka noma ingubo yokugqoka, lolu uphawu osuke lubika ukuthi wena umuntu onentshisekelo yokuvikela nokusiza abantu abangakwazi ukuyisiza empilweni, noma umuntu onentshisekelo yokuvikela nokusiza umuntu ongakwazi ukuyisiza empilweni. Uma uphupha uthengela ingane izingubo zokugqoka, uphawu lungaphinde lusho ukuthi wena umuntu onethemba noma onesifiso sokuthi wena noma umuntu ongakwazi ukuyisiza impilo yakhe izoba ngcono. Yabona? Futhi abe nekusasa eliqhakazile lowo muntu loyo, okusho ukuthi ngenzeka unethemba noma unesifiso ukuthi impilo yakho noma impilo yomunye umuntu ongenawo amandla okuzisiza ingase ibe ngcono noma phinde abe lowo muntu wena noma lowo muntu la abe nekusasa eliqhakazile. Yabona? Kanti asihlabele phambili ngokubheka la ukuthi uma uphupha ke la uthola wena ingubo yokugqoka njengesipho, lolu pha olusho ukuthi wena ungase uthole usizo olithile noma uthole ukuvikeleka noma uthole imfudumalo noma amathuba amahle kumuntu omaziyo kungekudala. Kanti la sibheka iphupho lika Lungile uthi ngiyabingelela pastor, uma uphupha la imvu izala izinyane liphuma ligijima. Kanti asibeke kanje, uma uphupha la imvu izala, lolu phawu oluhle olungabika la inhlanhla ezayo kuwena noma amandla okwenza izinto zenzeke onawo noma ngahle ube nawo. Lungasho impumelelo ezakwena, lingabika inqubekela phambili ozokuba nayo empilweni futhi. Uma uphupha ubona izinyane lemvu eliwumqemane, leli uphawu oluhle nalo nosuke lubika ubumnene bakho ukuthi umuntu omnene mhlawumbe noma umuntu othanda ukuthula nohlanzekile ngokomphefumulo. Lungaphinde lusho impumelelo engahle ize futhi kuwena. Yabona? Usamkelisiwe sizibe ukuthi pastor kusho ukuthini uphupha uphakela umufi njalo ibhala inani lemali ku receipt book yimi unomvulo unomvulo usho kodwa usenzisa ke account yomunye umuntu. So uthi la uma into esingayibalula ukuthi uma uphupha uphakela umufi ukudla, into yokuqala engavezwa la uphawu ngasho ukuthi kunomhlatshelo okudingeka uwenze esikhathini esizayo noma ke osuwenzile wena isikhathini esendlule. Uma uphupha uphakela umufi ukudla, kungaphinde kube upha olusuke lokutshela ukuthi kunesidingo sokuthi wenzele abaphansi umsebenzi noma wenzele abaphansi ukhamba oluthile. Okungasho ukuthi ke
uma usuwenze lo msebenzi wabaphansi no lo msebenzi wamathongo, kungase bese kuvuleka mhlawumbe isimo senhlanhla yabona esithile, noma ngabe sekuba uba namandla okwenza izinto zenzeke empilweni ngenxa yosizo lwamathongo. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akanilekelele, uNkulunkulu akanisize, uNkulunkulu akavule iminyango yempilo yenu ibe ngcono.